Osemidlebe ngize nendaba. Allegedly. Yabona bafana uNcamalala noMvume ngasekho uNcamalala. Hayi noMvume ngasekho. Uyabona mina bengishilo nje ngathi angeke ngize ngikhulume ngonyiko ngasho nje ngabatshela nabantu ukuthi asingakhulumini ngonyiko. Kodwa yabona after le interview yayizolo. Hayi bafethu ungiprovela uNcamalala ukuthi hey uyayithela induku. Uyayithela induku baMncamalala. No, the reason why ngifuna ukuthi ngikhulume lento ukuthi baningi bafethu, baningi ungababala ngisho obheka icela ungababala obaba uThabombeki, ubaba uThabombeki akarest ngenxa kaBabuzuma. UBabuzuma usemehlule ngalendlela ukuthi akasazi ukuthi athini, unalento yokuthi ufuna ukuphe revenge, akhuluma izinto engasile la acabanga ukuthi those things will gain momentum and then izodicela phansi isithunzi sika Babuzuma sibuye sizela sithi thina sihamba noZuma thina. Nangoke nonyiko na uyabona once you attack a person personally usuhlulekile politically. Uma usuqala usumattack personal uzositshela ukuthi umabuye emendweni, uzositshela ukuthi laba abadla ama drugs, usu-attack umuntu personal wena. Futhi politically wenzenjani usuhlulekile. So when you attack uDudu Zuma or you attack uNhlamulo or whichever member of the MK party that is pro Zuma, then it means you attack uZuma personal. So kahle mawusuqala nje usuzokhuluma lo msangano wakhe ukhulunywa izolo kuleya interview usuhlulekile, uwenile futhi umsholozi. Futhi vele iNkuzimalanga vele sekuyacaca ukuthi kahle bithunyiwe. Abantu abenza njengaye yilabo abasuke bethunywe eStellenbosch. Akekho sakwenza njengonyiko ongasuyi uyilokhuzana isisebenza seStellenbosch. Bonke abantu abenza lento eyenziwe unyiko yisebenza zaseStellenbosch. Okubhlungu ukuthi uma efika lapha abafethu uFloyd sasimthembile sinakho ukuthi hayi at least MK party kuyo yonke into eyayishiwe emasayidini kuthiwe hey ngisho zizipho babesixwayisa thina silokhu sithi sihamba noFloyd thina. Namhlanje uyivezobala uyabona nje umuntu uma ngabe kuthiwa uyisiphukuphuku ngempela usuyisiphukuphuku nje kunabantu nje abasabona ukuthi thina yithi sasibhethe because thina sithe mase sibona saqala sakhuluma manje saqala sajika manje abantu basithuka. So labo abantu abebesithuka namanje uyabona ukuthi hayi labantu baphethwe ubuthongo. Kungani bafethu umuntu athi kini uzohamba ebuza ukuthi isikhona yini isidingo selinye iqembu lezepolitiki ebese nina nithi uhlakaniphile kodwa iqembu lezepolitiki already selikhona. Lo muntu is marketing leli qembu elikhona ngokuthi kumele kukhulunywe ngale ngathi hayi bengithanga ngifuna ukukhuluma ngonyeko bafethu ngoba hayi ngeke hayi umsholozi uyadabula uyalidabula ikhanda umsholozi ulidabula indoda kuhamba ingqondo msholozi ayami ingqondo same time mfethu ukhohle ukuthi uyipolitician wena uphenduka uMamgobhozi phela mase ukhuluma ngempilo zabantu ezipersonal usuMamgobhozi qobo Gobhoza real Gobhoza. Hayi thina bafethu sinosithola la nisishila asindawo sihlezi. Hayi asambi nomoya thina.